izingane ezintathu uLarina Manilal wahlolwa watholakala enegciwane le-COVID-19 ngonyaka 2020. Ube nezimpawu zalesifo wabe eselashelwa lesifo esekhansi kuzonke njengoba bekungekho umbhedo esibhedlela. Ngaleso sikhathi amathuba ukuthi alulame abemancane kodwa egcineni wasinda kulesifo. Kodwa ngebhadi lesifo sabangela okunye ukugula okwabe kuvuswa yilesifo. Waphinde watholakala ukuthi usengenwe isifo esibizwa nge-long term COVID. uManilal uthi kwaba nzima ngesikhathi lapho ebengakwazi ngisho ukuvuka embhedeni. Kwabe kumele asizwe ukwenza izinto ezilula njengokugeza umzimba. I was using a walking stick to get around, but now I fractured this part of my hand, so I cannot hold the walking stick. So my doctors advised me to use a wheelchair. uManilal nobengeke asakwazi ukuba agomele iCovid kuze kube yilapho eyalulama ngokuphelele. Uthi kuzomela uhulumeni aqikelele ukuthi izindawo zokugoma zikhona yonke indawo. Ucele nokuba uhulumeni elule isimo sezenhlekelele obekulindele ukuba siphele kusasa. I can understand that people want to return to some kind of a normality. You know, we all are eager to take off that mask. But we have to ask ourselves at what cost. uManilal uthi ukuguliswa ngamahlala khona ahambisane long term COVID kuzomenza aphelelwe umsebenzi. Ubeqashwe njengemanager yekhemisi emtholampilo kahulumeni. Kodwa ube sephoqela kuba athathe impesheni yokugula. Bekulindele kuba uhulumeni amemezele ukuthi ngabe sizophinde selulwe yini isimo sezenhlekelele noma kuzoba noshintsho. Lokhu njengoba kunombono ukuthi kuzomela siqedwe isimo sezenhlekelele kanye nemigomo ephathelene naso. Thulane Msimanga, SABC News, eThekwini.